ngayivikela kanjani ukuthi ngigcine ngiphathwe izifo zomgogodla mhlawumbe khona nokudla enenigqugquza kumele umuntu akudle noma yini ekufuneka yenze nje ukuprotecta umgogodla Okay, ngiyabonga kakhulu. Okokuqala indlela oqukula ngayo. Okay. Sebenzisa imilenze yakho nezandla mangabe uqubula. Uma ngabe uyocosha into phansi, sebenzisa amadolo adalelwe lokho. Amamasela la wenyawo zakho adalelwe lokho ukuthi agobe, hayi umgogodla. Okunye futhi okubalekile ukuzivocavoca njengoba bese ngeke ngasho ekuqaleni ukuthi kubalekile ngoba usubulekelela lamamasela okuwona asupporta umgogodla wakho. Okunye ke nje okubalekile ngizwa kahle ngithi manje bonke odokotela bezela ngathi bagadla kimi manje senga accept nje ukuthi ayi bese ngilinde ukuthi uzosho futhi iminyaka ukuthi abaneminyaka emingaki egadla uzovela aqale kulo futhi abahlale bengena bonke impela nje kwaqala lapha yana ko40 usube impela ngokomthetho akumele uqale uku-exercise uma una40 kumele uqale before by the time ufika ku40 umzimba wakho ustrong uyakwazi ukumelana nokuhamba kweminyaka ngoba ngeke ke sikuvimbe lokho iminyaka iyahamba umzimba uyakhathala